Bafethu ninjani la? Niyaphila. Aze ngibuke le trial ka Sis Duduzile Zuma Sambula ayikhona ma. Ayikho le yanto ma. Ayikho ngempela. Alikho lecala bekwelona ngempela. Angazi nawe mhlawumbe ebuka le lento eyenzeka lapha ecourt. Akukho next la. Kukhulunywa indaba yobufakazi baku-Twitter ukuthi abantu laba abenza ibhicongo noma abatapa ngo-2021 kuthiwa babenza lezi zinto ababezenza behlabenywa ngoba babekhuthaza uDuduzile ku-Twitter. Bangakhe kulabantu ababetapa lapha ezitolo abaku-Twitter noma babe-Twitter ngo-2021. Ake mina njengomfuka Mkhonza nje mangabe ngiyikhulumela mina. Nginawo uTwitter mina noma ngekho busy kuwo. Ngo-2021 angikhumbuli nakanye ngibona i-tweet kaDuduzile noma izinto ayishoyo ku-Twitter wakhe. Even namhlanje ngize ngaqala mhlawumbe ukuyinaka uma sekuthiwa uvulelwe icala. Umbuzo enginawo ukuthi labantu okuthiwa ba-influence uDuduzile ukuthi bayotapa ngo-2020 babe busy kuphi nalo Twitter? Yikuphi la babebheka khona uTwitter babuka uDuduzile bese bayotapa? Iyangixaka lento mina. Ngempela iyangixaka nje ukuthi isebenza kanjani lento ukuthi uDuduzile wa-incite i-violence ngo-2021 wakhuthaza abantu ngezinto ayey'twitter ngoba ngathi kuvela nokuthi bathi wayeposta nama-video laphana kuqhuma nezibhamu nani. So umbuzo enginawo ukuthi kukuphi la batshela khona ukuthi hayi gijimani ke manje niye ngapha sekunje eGoli, gijimani ngapha ke eDurban ke niye kuphi? Kukuphi? Ngoba into nje lo ivela la ukuthi uboshelwa yona ukuthi wa-Twitter wathi we see you. Shothi ufela nje lokuthi athi kubantu ngiyanibona mabenza ukuthi ayizwakali ngempela lento, ayizwakali. Bangakho abantu ababeku-Twitter ngaleso sikhathi ababelalela uDuduzile noma babebukela uTwitter kaDuduzile okungenzeka babe-influencewa nguye, because mina nje angikaze ngibone noyedwa othi wa-influencewa uDuduzile noma esingafila noma engingafila ngokuthi uTwitter kaDuduzile wami-influence. Abantu laphana babesitapela ngenxa yezizathu zabo ababeyifila ngaleso sikhathi ehlanganisa indlala, ngoba ubona babephuma nezimpuphu bephuma iningi labo babephuma nokudla, abantu babeyilambela basebenza abantu abaningi. So baningi abantu abatapa ngoba belambile, bakhona abenza ubugebengu nani okuwukuthi vele babephusha ubugebengu, kodwa iningi mawungathatha ukubheka babeyitapela ukudla. Kurongo nabakwenza, ngifuna uqamba amanga, kurongo futhi angifisi ukuthi kuphinde kwenzeke. Kurongo, ngiyanitshela abantu baseMzansi abatapa, kurongo. Kodwa ingabe nanitshelwe uDuduzile nithi niyotapa? Umbuzo nje enginawo lo, njengoba ngibuke le trial kaDuduzile. Ngizwe ngathi-ke makubuywa ebreakini kuzobe kufakwa amanye ama-video lapha esizowabheka. Selokhu kuzanywa njalo ukuthi avalelwe khona kuthiwe nguye owakhuthaza abantu ukuthi bayotapa. I'm happy ngibona nechunu lapha, ubaba uNgizwe Mchunu, engathi sengithi yes, ubaba uNgizwe Mchunu ukhona lapha. The president of the Bhinca Nation uzosupporta naye phela, ukhumbule ukuthi kuke kwamehlela ubuya khona kulesimo kwathiwa naye wakhuthaza abantu ukuthi bayotapa. Ngoba sisenkingeni bantu abamnyama eSouth Africa enkulu futhi.
lama resources amoshwa lapha, le imali ezimoshwa lapha kule yanto engenasidingo. Kunezinto eziningi ngabe ziyenziwa ngale imali ezichithwa lapha njengoba kuqhubeka le trial. You ask yourself at the end of the day, at the end of the trial, kuzosiza ngani konke lokho okutholakalayo lapha ecourt? Kuzolisiza ngani izwe ekugcineni? Kuzolisiza ngani? Ayikho le yanto leyana asolwa ngayo uDuduzile. Ayikho ngempela. Ubani owayebhizi ngoTwitter kulabantu ababetapa? Banabo nobufakazi ukuthi naba abantu abathi hayi mina vele ngiyakuzwa lapho Duduzile uthi uyasibona uthi ke manje siyotapa kuphi? Akunabufakazi bayo yonke lento. uDuduzile wayephathele nje ifoni njengawo wonke umuntu ayephathele ifoni ngalesikhathi. Sasiposta sonke ko Facebook ngezinto ezenzakalayo. Kodwa ngenxa yokuthi yena uyingane kaPresident Zuma kufanele aphendule namhla enkantolo. iSouth Africa esiphila kuyo ke le namhlanje. Hayi ake ngibuyele ngiyobheka. Mhlambe nawe uyayibheka le case lapha uPaul uyizwa kanjani? Ake ngibuze uyizwa kanjani wena lento eqhubeka lapha enkantolo? Kukhona yini into ekunika iumfu yokuthi uthi uDuduzile nangempela waba influence abantu ukuthi bawutapa? Ikhona into ekutshela lokho? Mina ngibona nokukodwa, ngibona nje kumosha isikhathi nezimali lapha yana enkantolo okuwukuthi ngabe zenze eminye imisebenzi. Ngithi ake ngufaka nje lo live ukuthi iyaqhubeka le trial isibhizi sibheke yona la. Ayikho le yanto. Awuphawule nawe ukuthi uyibona kanjani. Mfoka Mkhonza lo, ngiyabonga.